Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Molo sanibonani Ningizimu Afrika igama ulinde kuhle usibongiseni ngowakhumalo menze gemegeme salebuzana ngidlula kanjani into engethema uthani wethemba inkunzi abanqindi ucije into abayikhonjwa ngoba esabi kusikhande insizwa yakwanongoma ehlala Nkosi nakamhlomba neva ukudla amadoda indlodlo nephapha ekhanda kamenze ndawo menza sengathi yakhala uyalila uthi igula kade amalichithekile ichithwe engqole endala ngento banandela imbe nambene ngabhusho obukhala inkulu inkaba ifuna ungena ejokeni ube nesibindi ibuthelezi ukukhuthaza umuntu akajabe emthuba emcofula betha akubusa kubankosi kanti labe emgcoba khona ngempepho ethu amalandela sanibonani bafowethu #kwenzeka podcast sibuyile 2025 ziyakhala ziyawololo sikuphathele into ezimnandi njengenjwayelo namhlanje ke sithe cha ake sithuze nje ukusuka e-studio lapha eSiyanda ke sithi no ake sishawe umoya sovakashela obhuti abadala sovakashela amabrazo Ningizimu Afrika namhlanje sihlezi the one and only uThokozani umntakaZulu undaba ezethu umntwana simazi kakhulu ke thina likatizozo kwezika kumculo noma ke kwezikaqedisa isizungu uqhawula kwethu angageqa amagula ngaze kuthiwa hayi Khumalo uhlezi wedwa asikubingelele ingane yakwethu ngibingelele Khumalo ngibonge nangethuba kwenza kwenzeke mfowethu sithe nje sesifikile sasizwa nje ke samukelekile mntaka baba siyabonga futhi ukusamukela nokuthola nje ingcingo zethu usukumele phezulu intwana uyasibona nawe intwana esencane before nje siqale nje ukhona namhlanje ukukhuthaze ngubona intwana zizabalaza kanje uthini kwakho ukubona nje sifikile no kuyakhuthaza kakhulu ngane yakwethu industry umuntu akuyona versatile yes so italent ukuba khona kwethu la yes ayikho into engekho kwi-industry yethu into engihlezi ngisho ukuthi umbhobho okhuluma kubona oye creative ingubo oyigqokile creative khona visual art khona ama crafters you understand so as a chairperson we cultural and creative industry konke lokho kufola under iSIFSA ababhali bencwadi yabo siphethe yonke industry kahle athi it's not about music no bhuti omdala ake sihlale kuyona umbuzo wami nje oqala engithe ngifuna ke siubheke siyazi ukuthi uThokozani umntakaZulu uyaziwa endimeni yomculo wonkana nasemhlabeni wonke but ke kube khona isikhathi la khona umuntu osuke ekhula khona asazi wesifuna ukwazi ukuthi usuke nayo ingqondo noma umqondo wakho usuke umtshelana ukuthi no one of the day nami ngizoba umuntu ohlonishwayo oshaya ama hit emhlabeni mhlambe nje ukuchaza wonke umuntu kube nento afisa ukuthi ayenze yes khuleni kwami ngangifisa ukuba umsakazi kahle ufisa ukuthi sishintshane ngize ngaba sure ngitshela ukuthi ke ngingayenza okay yes enye into ke nebhola ke idlale kakhulu ibhola obvious emakhaya kwaDukuza bayazi nje ukuthi hayi umkoro wamagoli i-team bingawini mangingena bengadlalwa kaze bawujima noba ivamisile ke ngedlala kahle ingajimi ivilo ubabumela lapha kwaDukuza uyazi ukuthi hayi utizwe noyisha amagoli yes so now ke kwagcina ke uthi mawukhula leyo umculo ibingavele ibingekho kangakho no bingekho nje bengingekho nje kumina lento yomculo so yes ngifundile ke eNatal Tech nina manje nibiza ngeDUT oh yes ngikhathi zethu yayibizwa ngeNatal Technical oh yes business management development business management yes yeah so abantu enye into abangayazi ukuthi utizo usebenzile yes ngisebenze eClaywood Race Course lesibizwa manje ngeGold Cycle le eyenza iDurban July isihlela iDurban July yes so now ngisengifuna ukurasha nje leli katizozo ngoba phela mntwana liqhamuke kanjani leli katizozo ithizozo seliqhamuka nje okay
umuntu lento yoku-organize imicimbi because mina specialize in doing events. Yes. Le organize imicimbi ngiyiqale ngisase-Natal Tech course Yes. besi-lead ama-student. So organize imicimbi yesikole iyona nto engifakiwe i-industry ngajwayelana abantu ebengizwana nabo college iScope oMandoza. Yes. Yabo ukuthi ngibe nomngani nje oyi-celebrity. Kale lapho. Yes. So into bengiyenza njengomuntu owenza i-business management. Yes. Part of izinto ebengiyifunda bekuyi-marketing. So i-marketing yona engiye ngagxila kuyona uma ngabe sihlangana no DJ Siyanda, u-DJ Sox, u-DJ Tira. Yes. Bona bewu-DJ makwenziwa i-event. Yes. I-party yami was to market that event. Yes. Ukuze i-event igcwale Umsebenzi wakho lowo. Imini kufanele ngenze igcwale iTiti, imini kufanele ngenze igcwale iSpank, imini kufanele ngenze igcwale i-Rivets. Yes. Then on the day of event abantu into abebengayazi imini bengithatha imali bengikhokhisa. Bengiba la khokhe kumina ungena. So my business management, so mashishini. Another thing umuntu angayishayela ihlombe ukuthi uyena ayiqala sino DJ Sox le ukuthi uma kuzoba ne-event uthole i-SMS. So ngasebenzisa amantombazana ngiyakhumbula amakhalada ase-Wentworth ukuthi abantu kwi-queue laba bazongena eTilt but bashiya ama-phone numbers. Oh yes. Created a database. Yeah. Then wherever we go now sesiyasho ukuthi hayi sine house party. Hayi ngosekhona WhatsApp kade nakuqala WhatsApp It's like WhatsApp ngosekulula uze message. Yes, usho nje yes. Powerful. Yes, kwauba i-SMS nje uthi uyihlalele vula ubone i-SMS isithi uya invite us bese house party kuphi. Yes. So ngangisebenzisa ama-skills ami lawo esikoleni lethwayo njalo uma ngikhuluma nabafethu labo ukuthi isikole sibaluleke kakhulu. Oh yes. Talent alize ngemuva but education comes first. Yes. So ke ngokuhlezi ke sihlela imicimbi then mina lento yami MC ngayiqala khona futhi eNatal Tech ukuthi NC nomcitho hayi wena ngoba uthanda ukukhuluma awuwena yabo makuzongena ama-artists Wafaka. Yeah uthola ukuthi mhlawumbe kuzoperform uIshmael ngaleso sikhathi yabo lento leyo uChiscope yabo lento leyo so ke lento MC fune ufunde entertain abantu yabo so ngajwayela ukwenza ama-hooks ngisho izinto abantu bazisho sekubhenga onemali onemoto yabo base bengena abantu bazisho izinto so 2003 eSpank ngilungu entertaining crowd kanti khona uSkido naye ngasiqashe noSkido kuleyo event so uSkido athi mina yazi lezi zinto isho ukuthi zingaba ingoma so you understand that I was spotted by uSkido angaze ngenza idemo angaze ngihambisa idemo ukuthi ngifuna ukucula ngenzeni lento yenza abantu abafuna ukucula angaze vele nathi basakazi yes yabo so akuzayi kube nedemo ngenza into yami mina uSkido wayibona ukuthi lento ingoma lelo yayizwa lonto leyo lawo abantu abaresponda ngami bangisho into zami oh yeah lo yabo emantombazane so dawe abantu abaresponda ngaso uSkido wabona italent yes then 2004 la ke qale khona babela eThekwini sasuka Tiritiri sahlala eMalvani then babezoba nemeeting then lapho sithazi later ke siya Brian sihlela bese uSkido atshele yayifike yonke ikalawa ama directors which is uBruce uSkido uSpikiri uMahuta the late Mjokes so babe khona ke bonke lapho then bese kuthiwa uSkido abatshela ukuthi hayi nangu umuntu ebengimtshela ngaye ke yabo bese kuthiwa ngisho hayi ngizisho lento zami vele kumnandi vele bathiwa phela la 2-3 months ngithola i-call from uSpikiri yes Ntwana sizicabanga ukubuyisa kwakuna 3 years yagcina ukurelease iTrompisi yes cabanga ukubuyisa iTrompisi so we need a new fresh blood so ngakwazi ukuthi uze eGoli kanje siya e-studio record awuphelanga u20 minutes ngiqeda ukukhuluma noSpikiri kwafona uMahuti naye usho the same thing ukuthi shuthi kade bene meeting so in meeting nabo should bathatha decision ubandinga yes so bangifonela ngawana ke ngaya ke eGoli ke okay all right as uThokozani
mina la eThekwini bengibiza isiteketi sohambe kuTiza. Oh yes. So uTiza eGoli abakwazi ukuthi ti bathi Tiza. Yabo kahle ngabe nguTiza. Yeah, So bathi Tiza. So uma bethi Tiza abakwazi ukuthi ithi Trompis featuring Tiza because wayekhona uTiza. Yayizwa lonto la. Hey, long story baba. So yashintsha kanjalo from Tiza to Tizozo. I like that. So yayithola kwase Trompis featuring Tizozo lapho engafike. So uma ngabe unikeza itask yabantu abakhulu njenge Trompis okhulu babuka bedansa bakho becula. That's a challenge. But la engayibona nami ukuthi kushuthi nginalo ithalente. Njoba nathi sikwenze singalalanga nje sizobona umfoka indaba ezithi hayi asilalanga impela. So nami ngathi no okay all right. Labantu fethu laba ngibazi ngokudansa. Yes. Since bebancane namanje basadansa. That's when I came with the song ukuthi ayiba ngaqala namali futhi umdala ngeke usho namanga ndaba. Wakhama lapho senginga. Yes. So le ngoma if uzoyilalela uma suhamba uyidlala uzoza ukuthi kune voice eyodwa eculayo that's my voice and then bese kuba khona la kubheka khona iTrompis manje ngithi mina ukuthi abantu ukuthi ngaqala ngingabathi saqala sekuyibona but the whole song iculayo ukuthi izozo I wrote it and the whole song ngayibhala the whole song ngiyayilida yeah then ngagcina ngenza ingoma ezu3 kuyona iTrompis yabo lithi ene umama uzongixolela awuzombona kusasa yeah that was 2004 yabona into le I was doing grade 6 abanga ethela sasijavisa abantu so yes so ngiyibuyise ke iTrompis ke ihithe ngale ukujava njengoba namanje abantu besayithanda yes futhi kwangijabulisa ukuthi after 10 years le ngoma ngiyenzile wafika uKO wayibuyisa kodwa seyibuyisa la ke ngehip hop ujama ngaqala ngingabangala manje senginga so when you sit at home ubona into enjalo uyasho should lento engayicreate number 1 yeah and sento ngisho yabo it's the same thing nale ngoma yamantombazana I don't know how many songs uthi uma idlala uzobe efake lento ethi yeah konathi masingena nje stage yabo so kunezinto vele ubothi ngempela waqinisile uSkid mate mina wayengibiza ngo-master of hooks yayibona into zami ziyahlala kubantu because zonke izinto mina bengizenza ngifaka engomeni wonke uMC ukuza aphakamise iCrowd idinga lawo matemo uzomuza uthi emantombazana yabona sekuthiwani ngisho kuthiwa mina ngiperform kuleyo event but ama hooks ami abakhona kulawo ma event so ilonto bengizama ukisho ukuthi ibaleke kakhulu you understand so uTizozo sengiphendulile ukuthi waqhamuka kanjani thank you so much ngiyacabanga futhi no ngicabanga ukuthi ikahlahla istory semnandi indaba nje emnandi engicabanga ukuthi abaningi bazoyithokozela #kwenzeke podcast sabonga kakhulu uma usabukela and ungamove asishaye nje yonke siyiqede asizela naka because ushayeke lo msebenzi ibengakabikho mangicabanga ukuthi izozen professor sithatha usibekeke ukuthi ke step number 2 kwenzakalani ke manje nomfokalanga okay same year which is 2004 uSkid uyena ngifike ngayikalawa athi ayifethu nathi ke manje ke sifuna ukubuyisa iBrothers of Peace yeah awusilekelele yayibona lonto leyo ila ke uTizozo aqhama khona siyicefe ayizayikhala zayiduma umuntu omthanda siyodla imali so I did enye futhi lapho featuring the late uSiswini Khumalo Sanda yes kuse amashobana ethi kuyaphithizela la pampa to papa kumnandi kunje sekukhona ozulahla yabo so ngenza lezo ingoma neBOP ezo2 ekwenziwa even ama video azo lezo meaning ukuthi BOP izona ingoma yaphusha ngayi album yawo yes same as neTrompis yaphusha ngale ngoma zami album yawo then on the same album no Professor kunengoma azenzile yes when the devil Professor ke lawo so ke kwaba ne tour yaka I think it was Mellow tour samba ke no SABC samba ama province onke ase South Africa yes no Professor ke sesamba siperforma ne Brothers of Peace yes because
isifeatureishiwe kwi-album yabo. Yes. Understand? Yes. So la isazana khona no Professor Qrat ayinayo uqhamuka eKZN. But yena ngimfice eGoli. Oh yes. Mina angihlali eGoli. Ngiza ngokuzokwenza isipani kuyile Okay. TV yayibona Okay. lo Qrat sharp. Asiqale ekuthenini before kukhishwe ngize ngisebenze nePromise kwakuthi uSkid ufuna ngirelease mina. Oh yes. Kwase kuthiwa before urelease wena. Asiqale sikufeatureisha abantu bakwazi. Yes. Ngasebenza ke nePromise piece kwase kuba ukuthi futhi ngizorelease ngo-2005. Yes. Then 2005 uSkid Tizozo kade sihlangene lana as abaphathi belokhuzana Kalawa. Yes. I-suggestion manje iyashintsha ithi khona no professor wayefike ngo-speaker nizohlanganiswa nibe i-group eyodwa but-ke when were you happy in that with that so ngangine-chance ukuthi ngithi hayi no ngizafuna ukuphuma ngedwa understand lo but professor usuka eKZN nami usuka eKZN why not sesiyazana vele at store ndawona ndinahlangana njalo uTizozo Professor. Oh yes. The reason enza ukuthi kube iTizozo Professor ngithi vele ukuzokhumbula uTizozo vele bese isene brand. Oh yes. So kwangafuna ukuthi qale kwakhe igroup mhlawumbe kuthiwe ikwenza kwenzeka. So akuseyese legama vele selikhona. Yes. Tizozo and Professor. Kube kwaku Professor futhi wayivele eqala kuzoba iProfessor and Tizozo yes. So because most of the time eKalawa bebewakha ama group to Proud of Peace oTrompisi oba but la because bona babeqala bonke kanye kanye but la vele mina ngathi ngase igama selaziyo so ukuthi isheshe relate hence nami kwathi wangiqale ngivezwe iTrompisi so I understand. Yes. So ngifuna ukubheka ke njengamanje because umculo mangukulalela shuthi umculo kahle kahle ubuse Gauteng Maboneng ubuko Gauteng ubuse Goli right ubungekho la eDurban. Yes safika no Professor. Yes 2005 years ekufuna si release ke no Professor. Yes. Okay even namanje umuzobheka nje iprovince yaseKZN ithanda into efast esheshayo eGoli bayi layback for example eKZN namanje kuthanda iqomo eGoli amapiano yes so iqomo liyagijima amapiano ayi layback athatha ikwati nekwati le old school yayi slow safika thina ngoba suka la sayi nathi uyinyusa. Yeah, understand because ama-hooks sethu ahamba nento egijimayo because remember ukuthi uTizozo uthathwe eklabhini la kudlalwa khona iy'moto iy'ngoma egijimayo. You understand? So ke yaphakama kanjalo-ke ilokhuzana then-ke thina besibiza ikwato thina sino Professor remember vele sisayine eKalawa. Yes pushwa khona yes but-ke abantu basebezakhela bayibiza Durban Kwaito. yayibona so ke iyona ke la yaqala khona ke yabona into lokuthi hayi zanza bafunda ukujiva athi hoze Durban. Yeah understand ukuthi so ke leli award elilapha kwami le best kwato yango 2005 i-award engiyiqhenya ngalo because it's the first award ukuze KZN ye best kwato. Ngilapho ukuthi qala ngqa ngo-2005 ayikenye nendaba ezishona isirekhona leyo mina ngifuna ukwazi indaba ezitha ubudlelwane enabanabo manenza lo cream enanwenza no Professor nilanda nithatha iDurban Kwaito nibeka kwenye level ubudlelwane babanjani neGoli because ilona la lu best but naligqiba during that time. Yabona nje mfethu to tell you the truth ubudlelwane babu right kakhulu. Yes I think enye into enza ubudlelwane bube right ukuthi vele sisayine eGoli seKalawa. Yeah you understand vele sky snakes singane ubudlelwane mfethu bakheka bakhulu ngokuthi wonke umuntu wayefuna ukusifeatureisha. Yeah understand uzokhumbula ukuthi ospikiri now uzozwampama yabona into le Alaska yabo Jiva ngathi umenyi yabo so sesenzela abantu abaningi ingoma yabona ukuthi so sesenzela abantu sesiyafeatureisha ngala siyafeatureisha understand into le so Omahutha Puliqolo awuphuli you understand ukuthi you understand ukuthi sesisebenza
noma Willis yabo sesisebenza yabo siyasebenzisana neGoli siyazwana yabo lento asiqhamuka nathi basinikeza ispace yabo no say appreciate ngoba phela kuyenza ukuthi mase kubonakala ukuthi ayingasebenza kahle lapha sengathi kuyavalwa hayi nokuthina akuzakwenzeka hayi akusakwenzekene futhi kuma artist atravel kakhulu phesheya you are one of abantu abahamba kakhulu asesingasho DJ abantu abaculayo abasuka la eKZN sihambe kakhulu sino professor phesheya we've been in Dubai, we've been in London, we've been in Ireland, we've been in Leeds, Manchester sambile thina sambile yabo sambe kakhulu and then lela award lelana mfethu njoba silithathile emva kwethu kwaba uElvof wase KZN emva kwaElvof kwaba iBig Nas yase KZN emva kweBig Nas kwaba iBig Nas yase KZN emva kweBig Nas kwaba uCorrect wase KZN emva le best quite Correct kwaba iBig Nas yase KZN emva kweBig Nas kwaba iDurbanite yase KZN yena sekuthi ibiloki nato kahle sagcina sidominate kahle umuyala lapha uchecka kahle sidominateile ngebest quite yabo ngoba ngithi recently winobani uDJ Coding I think yes so nje no it's interesting Shem ngifuna ubheka ke manje ukuthi emva kokushaya lama hit no professor impilweni benjani in terms of income because sifuna ukwazi ngoba ukuthola ukuthi ama artist elahlela impilo yawo ekuyinto futhi wena ngicanga njengoba uphetha amaciko ubhekene nayo ngqo uyayi understand uyayazi ukuthi ngesikhathi ke kusengena imali kwenzakaleni ubudlelwane omculweni wenu nje nihlangene mfethu wonke umuntu uma kufika imali ngifuna ukuyizwa kahle le mali mayifika imali isihamba iyakusanganisa iqiniso lelo angithi phela angimele sikhuluma manga kubantu yes true abantu they are there they see izinto mazenzeka so nathi nje iyasihlanyisa imali iyasihlanyisa ukuthi besithi masifike ehotel asibook ifloor yonke yabo ukuhlanya lokho manje yabona angithi sikhuluma yabo ukuthi imali ibahlanisile abantu abaningi yayibona into leyo so nathi sibile naleyo phase saba naleso stage safika kuleso stage yayibona into leyo sahlala emaflatini yabona into leyo so ngahlala I'm one of abantu abamnyama bokuqala ukuhlala eGateway Mall yakhiwa yena selo into leyo kuqala nje ukuthi kungena abantu abazohlala lapha nje ngikhumbula ukuthi kwibuilding angangihlala eMillennium laphana mhlambe abantu abamnyama bebekhona u5 yabo ngihlala lapha uhlala injinga lapha inkinsa so kwahamba ngithi ijeni yakhula but hayi le mali engiyikhokha la bana bengikhokhela umuzi wami fana bengikhokhela ibhondo yeah understand into leyo so ila ke umuntu kuse ekukhule khona ukuthi no ayisebenzi ngempela le yokurenta ukuthi amaciko ngiyawakhuthaza ukuthi lento yokurenta phumane egrenteni because ukhokhela umunye umuntu ibond kanti ngabe ukhokhela umuzi wakho ila engami ngawuthenga khona umuzi eCaversham Glen ePhantana still uhlala endaweni yabelungu kodwa la ukhokhela ukwakho understand into engisho so akufani neflat engabizi wena yabo awusikhumba umali nje ukhokhela iflat ngikhokha malini lapha eflatini yabo nje ngalesi sikhathi kuqala ungena lapha eGateway yes eGateway it was 7,000 ngicama mhlambe manje ngamali ayisho manje lapha and the things amukisho ukuthi naniyenza imali futhi ethu imali yayiza ngapha nangapha ethu uzokhumbula ukuthi eKZN phela bekuyithina bakho umuntu anideben kwayidomos bekuyithina sibangwa ngapha nangapha wonke ama district phesheya kwezilwandle sifunwa ngapha nangapha phesheya kwezilwandle size sinqabe kune-event abayenzayo ngale njalo mhlathe etwazini futhi nje uprofessor Shal Prophet ngeke sihlukanise unyaka ngaphandle yayibona nto sasihlezi sincengelo leya event sihlezi siyinqabe yabona nto but understand ukuthi ithina sodwa yabo nala ama department of transport asisebenza nayo kakhulu yayibona nto ngiqwashisa lapho kwezemgwaqo ithina sodwa yabona nto le and then ikhona ngesikhathi kwigospel khona
the late Vuyo Mkwena. Ngiyabona phela, yes. So understand anigijima nabo ngaleso sikhathi. Amaskandi uphuze chemist othi uzandla. Yes, oba umfiliseni umakubani. Yeah, understand umfiliseni, understand. So thina yithi ngapha. Yeah, yithi nje. Yabo. So yonke into mabefuna iyouth yithi. Yabo maku youth man. Yes. We are fully booked. Yeah. Yeah, understand it. December we are fully booked. Yeah, understand it. So ibalekile leyo ukuthi ukwazi ukubona ukuthi ayingeke ukuze funa ngibe nekwami uyakhula nezingane nani. Inhlobo zemoto nani driver kanjani nani rate mhlambe emontweni nani misa kanjani? Ngithi imali yahlanyisa yabo. Yeah, ngifuna ukuswa. Because yabo kwaphuma nje emaphepheni ngawo yonke indawo yabo utizozo akuthenga ilahle ezuthu. Kwakuyiqiniso yini? Wawuyibona phela isibomvu nesimnyama so kwakuyiqiniso wazazi khona. Yabona into leyo ngaleso sikhathi ngikhona umuntu engangimthanda yabo fiance sengithi ngiyamshaya. Ulungisi, yes. Yes. So ngathenga his and hers. So uya understand ke ukuthi yenza lento ofethu ukuthi imali idumisa. Ngoba ikhona. Yabona ukuthi ikhona. So uma ukuthi landa ilahle ezuthu uza ngakoti. Manje. Yeah, ngayilanda. And awusazwa umshini awusatshelwe lapho. Mfethu yabo mangixoxela ngaleyo ngiyothenga lesokuqala. Ngafika ngihambela nje ngesikhindi ngihamba ngebhasi sithanda khumula umfana ukhulu uthanda ama microbus ngine microbus yabo i2.6 yabo lonto le ayihamba ufika lapha bethi ayi lo mlungu akuboni kahle lo mlungu lento engishoyo ukuthi imoto angitshele ngathi kufuneka ube ne bank lizokufinance yabo akutrayisele nje into yebo okay sharp ngiphume ngihamba yayibona lonto le lalela siye ngithi lapho ngaphesha kwawo kunale mall yakhona la yini Midlands Mall leyakhona lapha angazi le yaseMaritzburg. Yes, sihleli khona siyadla kungena icall manager ka Odi iudak angazi ukuthi bayitshela ukuthi kade khona ukuthi izozo la kanje yabo sengifonela umphathi ke welokhuzana kade ngila kanje bethi futhi imoto kanje hayi manje engathi asifulana lo mlungu wakho aje la no lalela athi angizi ngithi mina okay ngitshela ukuthi kwabizwa owaka FNB waka finance kwabizwa kwahlalwa la wenze i-deal ngathola umoka aphuma nemoto awuthengi cash angithi cash yabona siyalimala aphuma nemoto yabawu sabuye lesibili ngayithenga cash le ngayithengela umama kat cash yayibona into leyo uyacanga uthenga ilahle ezuthu ngakukhumbuze movie so impilo mfethu ya ngakukhumbuze movie no impilo mfethu yabo impilo ya ngifuna ukuthola ukuthi indaba ezithi kukhona ukhona umuntu osumsabe uyakhumbula manje mina udadewethu I respect usisa ngoba engathi nje ngiyabheda ngiyalalela ngisose ngibona cha ke futhi sengiyabheda bakhona abantu nami ngibabala abafowethu basena bakhona abangitshela ukuthi indoda usuyabheda wayekhona kodwa usamlalela ngaleso sikhathi just ama advice nje nyana okay usunemali phela manje but mhlambe ukukhula ngaphansi kwagogo ukukhula emarumeni kuyaqoqa umuntu uyayibona into le so ngangivele ngingayini okay mhlambe into enhlahle eyenzeka le emhlabeni mina ukuthi utshwala selungazalwa iphuzo uzokwazi mhlambe leyo into ebuye yenze ukuthi ezinye izinto uqondi so but ukuyichaza for umuntu ngaphandle nokwazi ukubona ukuthi abanye abafowethu yinye inkinga ebakhona ile yokuthi uma ngabe kini kuwena ondla kuwena unemali bagcina besaba nokuadvise so yayizinto ijulile bhuti yes ijule kakhulu yes ngiyibonile yenzeka abantu abaningi ugcina ubhuti wakho omdala kunawe abengane ku yes even nokuhlonishwa endlini even nendlela ekuphakwa ngama plate endlini yayibona sekuwena nezingane noma sekuwena ongathi umntwana ingane icenge ngahlonipha ubaba wazo ihloniphe wena ungayini baba wazo ubaba omncane kunobaba omdala yena sente ngisho power imali so ibalekile ukuthi uma umuntu njengami uma ufike ekhaya uphinde ube yiloya tiza abakwazi uyena ungayithathi ifame ibeke ekhaya uzokwazi ukulawuleka uzokwazi ukuthi utsheleke ngoba ngeke utsheleke mawusuka mangekho la utshelwa khona yabo nje uma usakwazi ukukhumbula ukuthi njoba nginilindisile la ngathi ngiqale esontweni ngithuke kabi ukuhlonipha uNkulunkulu
ngithuke kabi yabona uma usakwazi ukuhlonipha uNkulunkulu konke kuzwama ngithi umuntu owajayivisa osisi bethu nami ngafike ngajayiva uthi usaye esontweni kodwa ke kwenzakalini mina I help isonto lami eMgababa ukuthi kwakhiwe indlu yesonto uMgababa isonto elikhulu lisemagabheni so eMgababa it's a satellite church so besisontela endlini ewumjondolo njengamanje kwakhekile kahle ngezitina ku right neroofing yakho yonke into right imini engikwazi ukulekelela ukuthi kwenzeke lokho understand ngisho so ingakho ngithe kuwena ukukhulela emaromeni life yami kuyisheshisile kuyiqondisa so ngifuna ukuchecka ke umuntu omdala abaningi bafisa ukwazi ukuthi akwazi phela ukuthi uyisikhonzi kuze utshwala kodwa besifuna kuyisikhathi besinaso kodwa kusamele sibuye bhuti ngoba njenganje befisa ukukhuluma ngawe kusamele ke sibuye ke sizochecka nje ama advice bhuti ngiyafisa will make a plan ukuthi now ke njobo umuntu ophethe ama artist ke siqonde ke manje deep ngoba into eyinkinga manje yes ngoba nje sibhizi nawe ngqo so ngifuna ukubheka manje ukuthi ngibona ubudlelwane bakho ke no professor seningasakhipha indawonye eKalawa take us through ukwenzeka kanjani okay all right uTizozo ubenale sifiso sokuthi eMgababa sikhule kudlami kuliwa nani so mangabe kulokuliwa eMgababa kuba nezimpi kugcina kuvanelezeka ibhishi labantu abamnyama nani so mina masengicula ngaba nesifiso sokurevive indawo yakithi ngiyakuzwa ngase ngiya ikhansela la selithi ikhansela the late ubaba uStanley wathi asikwazi ukuthi kuneze thina imali wena ezothoza nzulu asikwazi vele sinewe imali ezozo kufuneka ezumkhandla wetheko kufuneka uvula ikhampani angina khampani ngaleso sikhathi into eyikhampani usungena le kumkhakha wokusebenza ke manje kwathiwa vula ikhampani kwase kuthiwa leyo khampani uma uyivula faka abantu basemgababa ingakho ngasebenza no partner wami uTate saqala ukwenza le event ebanjalo mhlawane eMgababa Beach iyayizwa lo so ifaka imali nayo and sine ikhampani avela ngena kwipanel yakho ukusebenza negovernment manje unyawo wonke so uTizozo waba busy wafocusa kwibusiness utalent uprofessor wafocusa kwitalent umculweni jiza wow 2010 baba so yathi lo munye lakhula ngala ibhizinisi ngalesikhathi ngithe ngilahleza u2 ngalesikhathi ngala uprofessor Gilima Isabel so you understand so imonto entshontshimayo yeah understand lonto leyo so kwaqala uprofessor ke inhlezi ngisho ukuthi is one of abantu engibahloniphayo aba one esani wabo neSouth Africa ekubhaleni the best kakhulu professor ubhala and into ebiyenza ukuthi iTizozo professor iphile leyo ukuthi lo munye umaster wamahook yabo lo munye uxoxela indaba ukuthi sifike kule hook sifike kanjani yayibona into so ingakho into ethi ayihlezi mnandi singazi sidisappoint yabo nanokuthi mhlambe when you can advise igenge lesafika yes angani noma khona question engiyibonile ikhuluma ngale nto la ngesikhathi sethu we creating a brand sasifocus ekwakheni ibrand sasifocus ekwakheni ibrand manje kwakhiwe ingoma noma ngithola ngathi awungithola kwawo lalela ngicazela vele mina umsakazi ngcono ngikhumbula ukuthi ngumsakazi ngifuna ukuchazela ukuthi we understand manje ingoma iba bigger than the artist ingoma uyayazi but awuyazi artist true siyangizwa ngiyakuzwa so thina sasicreate uTizozo ukuthi uba uTizozo so uma kuthiwa uTizozo ukhiphile abantu bayothenga abalindi ukuthi uculana ngoba they follow uTizozo thank you they follow the brand so you understand phuze chemist bakuthiwa ukhiphile kanti manje ukwazi ukuthi ingoma yakhe iyabhetha alright yayizwa lona manje abantu balandela ingoma ithi boo yena akekho yabo nje manje kubuza ukuthi ubani owaqala amapiano uphi manje yabona so injalo yabona into le kodwa noma sikhuluma ngawe sisathi manje Durban Kwaito you were there you understand things so umehluko wamanje yes umehluko wamanje ihype yabo manje nawe kusasa ungacula yeah understand ushaya ingoma enkulu phele kanjalo futhi yes
yabo. So social media slimmers yasiqeda. Oh yes. Yeah, slimmers yasiqeda social media. Wenza into ku social media engarelate no music kodwa ngoba abantu bathande lento oyishoyo bagcine sebethanda music okwi background yalento oyenzayo anganoma ngiyizwa ngiyakuthola brother. So manje social media isilandelisa into ayisilandelisa music isilandelisa le yanto le wena osinika yona nje le bayithandwa yibona abantu ngaleso sikhathi mabethanda ukuthi ngithi yabo then kulokuthi kwami bese kuba nengoma ekwi background sebantu sekuzothiwa leyo ngoma imnandi kanti cha abantu bafollowa lento yazi uku-add ndaba ezitha abantu balandela i-dance uku-add ndaba ezitha last time umculo benu-enforce benu-uphoqa yes ukuthi umuntu alandele lento yenu njengamanje abantu abadimandayo ukuthi thina sifuna ukuzwa ukuthi social media that's why even ekuhlukaniseni unyaka kuba nama-confusion qala nje kwakuthi mawuthi sesiyasonga ukuthi uba uhlasa unyaka inakekho nenkinga kuna-complain yayizwa loo nto leyo kwangingabi na-complain and but manje hayi ilahlekile so now-ke nasenihlukana njalo-ke nomfokalanga yes kwaba ukuthi okay right enye into-ke yena wakha umuzi eGoli ovele umfica khona vele futhi eGoli so kwaba kanjalo yes. uma ukuthi kwenzeke ine-function yes iqashe uprofessor yes ngikhona ngizobukela ngiqashiwe yes siyangena estage siperforce yes siqashiwe but siqashiwe ukuhlukana but mase kuyisethi siyangena siperforme kanye ngoba sineyingoma esazenza ndawonye yes so na ngifuna ukuchecka ke hayi ukuthi asikhulumisana sakabhekana umhlale hayi ayikho leyo yafika uprofessor kwamaZulu yeah ngifuna ukuchecka indaba ezithu ukuthi ukwathinta eyama usheshe wangena kuyona but sekufuna singene deep kuyona ye award ukuthi kukhona nomsebenzi othi mawuhleli njengamanje uthi mawubheke emuva uthi wow ngisebenzile hayi ngichazile yes usuthathe wangihambela phambili leli award lapha kwami nje ilona enjalo yes ngoba elelo kuqala lokho ngeke ungiphuce kona ngeke uze ungiphuce uprofessor kona yana sendele lelo ukuthi phili lodwa alihleli kwami kodwa kusalayo ngeke umphuce uprofessor ukuthi utizozo noprofessor yes ibona abayiqala yayibona into leyo ibona abawina the best kwaito yes yabo it was 2005 in PE yes usakhumbula ngisho into enkulu ngikhohle mfethu because ngaleyo langa ubonke sobuya ne-award you thina soba yayibona into leyo ne-Durban Finance yabuya ne-award so nje kwakubhizi sona omnandi ngawe nangayimali so na ngifuna ukuchecka ukuthi ke kodwa ke thina ke nazi izintwana ezincane esikhulayo nabo masipala uhulumeni ukhona are you happy ngendlela as a legend o appreciate ngayo noma osu appreciate ngayo noma osubongwe ngayo ngokwakho mawuhleli phansi are you appreciated enough because mangihlezi la mawungibalela 2005 2006 iDurban iKZN yadominate ngayo kuma awards eKwaito so now it shows ukuthi kahlahle nibe umhlatshelwa nikwazile ukusivulela indlela we open a can of worms and noma mhlambe phela ukuthi you are pioneers yeah so ngizama ukuthola ukuthi ungaba proud ngathi as KZN, as South Africa at large, or as a world, as umhlaba wonke ukuthi ngempela no sikuhloniphile igalelo lakho the only people abake basihlonipha yes it was KZN tourism yes leli award lapha futhi ibona ukuthi sikwaze ukuthatha iKZN ukuthatha ngengoma ethi was eDurban sayibeka kwibalazwe yayibona samakethe idolobha nje ngendlela esimanga futhi akekho akwenza yayibona into so ilokho ayikwenzeka okunye nokunye akaze kwenzeke yabo abantu ke mfethu ke ngeke ubaphoqa ukuthi bakwenze lokho wena ujudge ukuthi izi abantu sobasizile yabo if wena uhleli phansi ubala uthi okay all right ngalesikhathi sicula no Khuzane no professor ngazana nomfowethu uKid owakuyena owa discover iBig Nas yes
ubig nazi ukuthi ngizwane noKid ngithathe ibig nazi ngiyibuyise ize KZN ngikhulume noTira ngalesikhathi kusaqala into yelokhuzana eGagas FM from P4 to iGagas FM kune slot every Friday kuneyingoma ezidlalwayo kube nengoma engiyenzayo mina nebig nazi ethi Durban Gangsta izintsha ngiyise eredweni leyo ngoma ngiyinikeza uTira ayidlala bese ngitshela uTira labafana laba badinga support kanje bese ngihlanganise lo mhlangano waTira noKid ukuthi kuze kube nebig nazi namhlanje mina you've played the role as well beside ukuthi nawe ube wemvula ngiyajabulisa lokho angidingi ukutshela omunye umuntu anginandaba omunye umuntu akakusho uma ekhuluma ku TV yayizi ngizamukisa so ukuthi bona bayakusho abakusho but mina kuyangiphilisa ukuthi must performer eWestville uze X1 eze kumina athi mfethu ngiphusha umuntu kanje uElvov ngiyacela ukuthi manje nimfake ibantu for me ukuthi vume stage ukufaka uElvov stage aperforme eWestville mina lokho kuyangikhuthaza yayize uzwile iclip kaOskid ethi yes athi siyibuke yes wayibukela kumina I understand so mina ukusiza lapho for me ukulekelela amaqwebe twins ukuthi aphume kuma Altos ngoba exploitwa ngibe one of abantu ababhala le contract yokubasusa yokubakhipha khona amaqwebe twins kumina lokho kuyangiphilisa yabo angidingi ukuthi kuze kuba amaqwebe twins hambe memezela ukuthi ngasasizo uTizos angidingi futhi kube khona umuntu okufihlayo lokho but as long mina ngikwazi ukuthi ngakwenza yabo because vele mina mangikwenza ngizongenzela ukuthi ngifuna ukudraga ngako ukuthi ene ngibukeni sengisiza ubani yabona lonto baningi abantu engibasizile yabona lonto leyo but behind the scenes ukuthi ngingafuni ukuthi kuphakama for me ukuthi ngikwazi ukufundisa uTira no DJ Sox imic ukuba on a both e-studio kurecordwa kwingoma yethu sino professor he was at Durban mina kuyangiphilisa lokho ukuthi uTira uyakusho or uSox uyakusho anginandaba but mina I know ukuthi ngadlala indaba engakanani ukuthi bona babe la bekhona so I understand angidingi award for lokho yayibona into lo as long mina ngikwazi noNkulunkulu wami yabo saqhubeka ngisabasiza that's why industry njalo makufuna ukuthi khethe ukuthi bazoba umholi kukhethwe mina because they know igalelo lami so as long iindustry isabhilivela kumina ukuthi sihole Tizozo mina kuyangijabulisa lokho ukuthi ngikwazi ukuthi ungisha kuthiwa ubig kangakanani ungilalela uma ngithi na uhulumeni awufuni ukuqaqa industry ngeCovid-19 silambile samaciko sihambe siyovala uFreeway uN3 odladla mshunqisi bagijime base bajuluka for ukuthi bakwazi ukungilalela mangisho lokho mina kuyangiphilisa lokho nokuthi ukwazi nje ngenza lokho udedeli kwenzeka into anongazazi engingabazi bangifonele ngingabathatha phansi ngiphinde ngifuthi abeze studio sami yana selonto leyo so mina lokho for ukuthi mangiqhamuka kube khona umuntu othi ngamsiza yabo for ukuthi Friday kade kunemvuselelo esontweni umfana weUber uma ehamba kube nomama misa khona othi umama ene hey lapha esontweni lapha sinenhlanhla sinalo mfana ekuthiwa uTizos uvele wasifakela isound wasifakela ama screens imvuselelo lethu umama engamazi mina sengixoxelwa umfana weUber obehamba nalo mama mina ibusiso lezo kumina yena sentengiswa so kuningi mina engikwenzile but yabo angeke lo muntu oseyobhala ku social media buka sengiziba asekufika ukuthi hayi sengithi mina hayi kwenzele la ikhona yasiza mina yena sentengiswa lo siza umuntu ngale uthi ngoba ufuna kubonakala uNkulunkulu mebona uzokubusisa ingakho namanje ngisamile yabo for ukuthi kube khona uyacobezelwa ngithi uyashayina uyacobezela fresh ngeke usho ukuthi 2004 angifuna ugrade 6 standard 4 sevele segijima ngoba silingana nje for ukuthi kube khona abantu abeza ngenhloso zabo babhale kabi ngami ku social media bengibhala izinto ezirong kuthi uma sekufanda ukuthi lezi zinto lezo azikho wrong amathisa aqhubeka athembele kumina ngiyangijabulisa njengisa ukuthi uNkulunkulu usesayidini lami because if uzama ukudicelela igama lomuntu ophila noNkulunkulu angeke uzulunga umuntu wasemhlabeni lethwa intizo zesakhona esaphila namanje esayilidi sifsa engekho umuntu ozonginyakazisa because angisabi umuntu mina ngisabela uNkulunkulu indaba ezethu danko indaba ezethu sesiya unamazwi amnandi ake singene kulawo ukuthi sicebise ukuthi kukhona nomehluko phakathi komuntu ongaphansi kwe company
njengoba ungaphansi kwekalawa nokusebenza uzimele ngoba kunalo mina ngingapha kumaskani kakhulu ngoba ngiqhamuka kwanongoma izinto eziningi ngisanda ngena nje ziyangifaka intwana zami zithi ayingena khehlala kuyangena so nami mfuna ngi-adapt style but ngizama ukuthola ukuthi into esengiyibuka ngathi khona inkinga khona lokhu kuyiphatha nongayiphathi ithini into tell us indabeni yokuphathwa nongaphathwa yongaphatha ikhampani nongabikho ngaphansi kwekhampani ikabili yes uyaba ngaphansi kwekhampani ikwazi ukukusiza yabo ibuyele ekutheni udiscover ubani uzozwa discover ikhampani yes kalawo angazi ngithi mina ngifuna ukucula or ngifuna ukungena ikalawo or ngifuna ukungena i999 or ngifuna ukungena iTS record yayizwa lona so ngadiscover ikalawo so kumele ngihloniphe abantu abangidiscoverile because akekho umunye umuntu wayelibona ndelo talent ayosikhanjwa ngithi ngishithi abangani bami wawomandosa yes but abazange balibone bangifake in time yayizwa lonto le so ngaphansi kwale company yabo yabo yovon yabo lonto le so ngizama ukusho ukuthi omunye umuntu ufuna ukungena kwenzeke une talent then kwenzeke bese abuse italent lalomuntu yenzeka futhi yes yabo so ingangithi kukabili yabo sometimes kuyakusebenza sometimes angisebenzeli but njengamanje into esebenzayo ukuyimela konke into ofuna uyiphusha uzenzela wena sinama PR sinabafowethu manje abayiphusha into engekho ebhedayo ayibashaya bathi bangumsindo ku social media siye sonke sithi hayi iyona into engekho into ebhedayo yayizwe ngisho so manje uyakwazi ukuzenzela as long unemali kuphela kuleyo kuyimela kudinga imali ngoba kumele ukhokhele wena abafethu laba abashuthayo music video understand the studio ukuplakela ingoma kumele uyikhokhele kanje kuqala yabo for us asazi thina sesihlangana nayo sasishutha sihlangana naso sihlangana nayo ku TV asazi ikhokhelwe emalini asazi ifakwe kanjani eradweni asazi lutho yabona uba spoiled une company yabo uyenzelwa yonke into understand and yabona lento yokwenzelwa sisa travela ke khona omunye ubaba owayedlala ibass guitar kwiBOP so ayisifike sase Cape Town ayisifike sonke asicheck in airport yabo hayi yena ufike early washaya ngisho ikhofi yabo ayisekuyanjwa yabo sekisikhathi sithi yabo asisihamba sesiyothi yena akacheck na ithikithi lilongena akalithathanga ngobani ujwayele ukwenzelwa imanager yayizide ngisho ujwayele ukuthi imenzele yonke into mesiyamnika yabo so lethu angithi kubalekile ukuzenzela ngoba kwenza wena uwazi izinto ulazi ipercent ngiyaxolisa ukuphazamisa indaba ezithi indaba ezithi uzongivumela noma ungiphikise njoba siyibona le decline yama artist ayimele eshona phansi kakhulu awufani nani naniphetho iyangiwarisha lokuthi kungabe wonke umuntu ufanele yena izimele noma unawo namandla ukuthi angazimela ngokwakho ukubheka ingakho ngithe kuwena lento ikabili enidinga imali yabo lonto mhlambe sizothini sizokwenza example ukuthi angifuni sikhuluma amagama ama artist yes so thine artist elasuka ecompany yes la imela kumanje lenza kahle liyaqhuyesa kumanje umsebenzi omuhle yes ngalesikhathi liphuma kodwa ecompany waqala washona phansi yes mind you ukuthi onke ama radio station akwazi sesibona uSjava is doing very well khuluma ngaye but uyimele usekhuluma ngaye yabo ngikhuluma ngaye yabo they tried ukumuthi but what yayiza lona so bengafuni ukusho igama ngoba lisho wena it's fine yabo lonto le so ngizama ukusho ukuthi akufani yabo kunomunye owenza lokho akatholakala nje mhlamba nje sithi nje example from a very same company naye asuke kuyona yes bebonke basuka but bonke abekho la ekhona qedile bafu manje ngithe sazolithola thuba kodwa asip advice ukuthi ungayinika lokuthiwa introspection yokuthi ukuzibheke ukuthi mina I will be 100% fit ukuthi
ngizimele noma I need abantu njengoba usho ukuthi abantu abazokubhukhela in ukuthi ungathathi izinto ngamawala ngiyafisa ukuthi umuntu akahlaze eqali. Okay, yeah, yenziwa ukuthi uzwani ubonani kanje. Uma ngabe usuzwile ukuthi ikwenze kwenzeke iyakuropa, usungasafuna ukuhlala vele. Usungasafuna ukuhlala. Ngisho ngathiwani ngisho kuthiwa icontract isasale lo 2 years. Yayiqala Unzima lo 2 years. Yeah, understand ngisho. Unzima lo 2 years. Yeah, understand. So inkingi iba lapho. Ukwazi ukuthi kanti mina fana ngabe ngitholwa engaka u50,000 kodwa labantu balobe nginika u5,000. Check imagine ukuthi ihluya kangakanani. So iyona into ibulalayo. Then mase ngabe wena usuyimela. Phela you create your team. Ayinina nje walina ni team. Si team yes. You create. Ante ngihlezi mina bhuti ngenza ilutho. Yes, baqhuma baqeda. Yes. Akusho ukuthi njengoba usuyimele uyimele ukuthi yonke into izonziwe wena. Oh yes. Uba ne team yakho. Uba ne team yakho kuyiyona wazi ukuthi okay. Usipho uspecializer entweni ethile. Uthandi uspecialize yayizo lo your team, i-team yakho. Ingakho ngithe uzuyimele udinga imali ngoba i-team bele ibe nemali. Yes. And i-team mele iphile ibe yilento yiyona. Akumele uphile wedwa. You understand? Make your team happy so that bezokwenzela ispan esi right. Yayizwa lonto le. Ungangaba futhi ne team. Yes. Singakujikela. Ungangaba ne team kube ukuthi nginemali. Yonke into uyifuna ngekhokhela. Okay, mangifuna ukuthi ingoma yami ngiplug ku social media. Ngiyazi ukuthi ufuna ngiyothinta umthetho. Mawukuthi okay ingoma yami ngifuna ungena ku TV, okay ngiyokhokhela iSlowman. Mawukuthi yabona uwedwa ke awuna team. You pay for ama services. Lawa awadingayo. So kukabili uyimela. Uyayimela ukhanda i-team yakho. Uyayimela ube wedwa nje kanje. Kodwa imali ufone nje ukuthi okay right ngoba ngidinga le service ka guest. Uthi ngifonele yena. Yayizwa lo udinga iservice ka Slowman uthi ngifonele yena. You understand? Wena nje udlala ngemali kuphela. Udlala ngemali kuphela. Ethu njengamanje bethu ingakho uthola ukuthi sicingishilo naseqaleni sigcina sithanda into engeyona. But ngoba umnikazi wayo unemali. Yeah. Sifunzwe yona ibe yiyona kusafana nakuqala. Abantu ngoba belalela into ekuyiyona. Yabona manje akusalalelwa into sekulalelwa imali. No. So uthi khokha kanani ukuthi ibe ku high rotation. Thank you. Okay, asibheke kunamathi social media ukhalile kakhulu ngawo wathi hayi inawo utenga ungayiboni kahle ngenxa yokuthi isinika njengoba usikhala ngemali mawunemali social media vele uzokwazi ukukhokha uboost into zakho izoqonda. So now kunama artist uthola ukuthi njengamanje akusafani nani nakho ibrand ngiyithandile sikhuluma but ngifuna siyiqedeleke manje ibrand nokukhipha ingoma esharp phezulu emva kwalokho iartist alinalutho ithini iadvise kuloko ukuthi yini umuntu angayigwema ekutheni ukuthi angafuni ukukhipha ihit ebe yena ephansi ngoba egcineni uzokhipha ihit kuphele futhi ngaye engazange sazuza nangehit nalapho mfethi kabili. Yes. Ukuthi uyikhiphe leyo hit uyi-artist ini wena. Cela ukuyiphila. Cha senguzwile. Cela ukuyiphila. Sengukuzwile. Ayi musician nini? Oh, qondene. Thank you. Thank you. So you can't force umuntu ongelona iciko ukuthi abe iciko. Aphinde. So uzoba one hit wonder. Hayi usuthi akaphinde phela uzoyithatha ngoba akanayo vela kalona iciko. Bevela abantu bayifuna into ayibayifuna kubona bakahlathi bamncunca amanzi bamlahla. Yayizwa lento le. Bese kuba khona ke iciko. Yeah. Iciko yileli elikutshela ukuthi wena uzucela umuntu yahlala athi nginengoma ezu100. Uthi ayibulu yahlala. Akukhiphela kutshengisa. Iciko ke lelo. Yayona nona. Uthi hey mfethu mina manje mina ngakhipha ama album awu2 manje. Angidingi uqala phansi ngestudio ngengoma ezu20 eziphelele. Asho njalo. Yayona se iciko ke lelo. Yabo iciko elingakutshela ukuthi ngingakhipha mina manje nginengoma mina for the next 5 years.
enginazo mina engingadingi qale phansi ngibe creative ukuthi ngifune ngene studio iciko ke lelo yabo but kunabantu abahlangana nento endleleni yes yabo phela mfethu yabo lento yobuciko inkinga ungahamba wena uye endaweni ufike kunento ethile eyihook abayishoyo bese wena uthatha leyo nto wena uyisho bese mina mfethu uphethe ukhetho kanje angena e-studio record kanti nawe uzamantombazane somewhere uhithe ube vele mnandi sithi kusasa uvela uhluleke bayisiphinda ke sizele nenye hit siyangizwa manje injalo ufuna amaqiniso usubalanda mina ngikhipha amaqiniso kodwa angeke kwenzekeni endaba ezethu ukuthi umuntu afika shay hit bese ehlulwa iPR kuyenzeka futhi yes ngifuna si-add naleyo ukuthi yes kuyenzeka okay mfethu sinenqwaba yamaciko aneyingoma ezinswempu but ngenxa ukuthi imali awanayo yes yokubooster into yawo yes yeah inqwaba but ukuba sendaweni eright ngesikhathi esiright kuyabashaya ilonto nqwaba mfethu amaciko ngempela ene manje sekubukhuni the more kushintsha izinto emhlabeni the more kuba nzima emacikweni angempela kuba lula kulabantu abanemali yabona phela umuntu enemali umzali umthengile istudio manje fast njoba sixayekile ukuhlanganisa ngahlangana kuyahlanganisa ufuna yes I know I get the point kodwa akanatalent yabona into kodwa nje ngokuthi usuke wabona ukuthi hayi ukuvela ku TV kubalekile sithi mangicela istudio boom yabona asithole yabona mangicela uguitar athole cela ipiano athole yabona into but kunengane talented phansi manje ayiphume ene talent lokugcina ukuthi ayikho sespaceini esiright senkingeni sifanele into engenayo bethwayi ke thina izusifsa senza sure ke ukuthi we go out kuma district and search for lawo ma talent anjalo swabuyise swalethe la music house azo record so that mebuyele emuva usenengoma ezwakalayo akwazi ukuthi umasipala wangakuba umqashe usenengoma ezwakalayo angayi submit ngisho eradweni that's what we do as sifsa good work ngana wethi asivale ngoba siyabuya sengibona ekhaya kuzoba sekhaya akasivale ngaleli phuzu lokuthi ke njengamanje ke ubhizi ngani ngicathi kulelo phuzu namanje ke yini obhizi ngayo endaba ezethu njengamanje bangikhetha ke amaciko aseKZN uchairperson we-Cultural and Creative Industry Federation of South Africa okuyona ke organization yamaciko okuwukuthi kuyona ihlanganise wonke ama sectors u9 ingabe umbhali wencwadi ingabe umdwebi ingabe omama benza ukuhlala bala eBhishi sisanda kubalekelela nje manje because yabo ukusebenza ngama beats amehla agcine ngasaboni sakhuluma no health bathole ibuko imisebenzi emihle senzayo ezusifsa yabona into leyo so abafethu laba sifta umele amaciko ubuciko nje obukhona khona national ukhona konke ama province not useKZN kuphela yabona into leyo so salekelela abafethu abadwebayo ukuthi sibakhuluma nomasipala badweba ama libraries yabo imisebenzi emihle senzayo labo ezusifsa sizoba nje nama road shows nje manje together with the sport confed into sithenga ngoba sekukhona thina asibuyise izinto esakhula ngazo sibuyise isport ezikoleni sibuyise iart ezikoleni yabo sibuyise nesicathamia ningashiya isicathamia bakithi usami sports art in school yabo lonto leyo so izinto esiyozenza ke phansi emawadini lezo kuma LMs kuma districts you understand sibambisene nayo iDSEC nomhlonishwa ubaba umuntu omuhle khawula oh yes sibona ke abantu kanye nomhlonishwa ubaba uHlomuka waka education so sihlanganise usport no education kuzoshuba kuzoba busy manje njalo sibiza ngodlala Thursday njalo Thursday ezikoleni kyanyo okay yeah umuntu omdala sicela usiphi ithuba nangokuzayo siyafisa kusekuningi kakhulu leka safety bengasayiqeda kahle kumele sisiqale sesisele nje amaciko ukuthi iqala aphi kuya kuphi kuhlangana kanjani because yobusho ukuthi neprogram ongoing ngiyacabanga ukuthi ababuke wenzeke nabathanda sileka kwanongoma sifuna nabo sebenenhlanhla okuncane bayathola ama data babuke badibana lezi inkulumo bakwazi ukuba right sirate ke umuntu omdala out of 10 usinika out of 10 abayibafuna 100% out of 100% ke usirate abantu but our interview nangesikufika kwesikhathi
yonke nje into overall ukufonela sikuthinta rate us ku 100%. Wafethu mhlawumbe engingakusho nje wafethu ngibonge bafethu abahlanganisa bonke salute Majida uthola ukuthi uma uvela escreen lokuvela wena ngathi wena abafethu ibona abasebenzayo ibona benza umsebenzi omkhulu wena wakho kuba muhle nje lapho ekhulume yabona leso abafethu into yesikhathi from siqala sikhuluma nje yonke into right wafethu mhlambe ngiyanikeza u99%. 99 kazi one wethu yephi ayisibona ku next one. Bafethu asithathe ithuba sibe ngakhulu kwenzeka podcast ulinde udle usibongiseni umuntu akakhumalo bekumnandi siyithamunda and a legend and bafethu ngifela izinyemezo ngoba ezinye izinto njengoba sade sichaza 2004 was doing grade 6 ephusha umculo so ukuhlala nomuntu kanjalo akuyona into kanoma ubani engavele kusasa uvuka ekseni kwenzeke so kuyisipho sikaNkuluNkulu nami kuJehova ngiyasibongela ukuthi ngibe nenhlanhla yokuxhumana nomlomo nomlomo ngishintsha amazwi nawe ushintsha amazwi kuyinto enkulu ngibona ukuthi team yonke kwenzeka bafethu angilutho bafethu ngaphandle kwenu nami umlomo wami obusisiwe namhlanje ugcotshiwe salute asidibele esiqephini esilandelayo siyabonga kakhulu dankie siyabonga futhi omdala siyabonga kakhulu kwenzeke